Kuyingenza ukuthi nginibile lamukile kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama nami ngumsizi aka inkosi what noma uqala ungena kule channel awuzothi singacindezele usubscribe uthola zonke izinto engiyiposta kuyo kule channel to ehamba phambili useboshiwe kumshayeli weloli ebisengozini noma ke engozini ke eyenzeke lapha ku N2 oduzane ke nosophongolo edlwe nemphefumulo ke yabantu abangu 21 umshayeli ke ubalekile noma endaweni esigameko kodwa ke amaphoyisa kuthiwa ke akwazile ke ukuthi amthole wenganza kwethu abantu ke bayakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana wenganza kwethu MJ Maduna uthi ke ivini sibalekile ke noma ke sibalekile iveni yena ke ukuzama ke ukuyigwema instead of noma ke wayangqoke kuyona kanti uzanele Mcineka uthi ke akaboshwe impela akaphucwe nezincwadi zokushayela ahlale ejele ke for life isibikile isihluko asenzile wenganza kwethu ke usakhile sibonga Thabethe uthe ke bekumele ke amaphoyisa emsheke noma ke emshiye emphakathini ke osibonele wenganza kwethu wayesethi ke ulindani sibiya ilamazayizayi ke abo noma ke abawakhulumela okudlula ke thina kusele ke khona ukuthi basitshele ke emehlweni ukuthi ke awasibulala asiqede athathe kumhlaba nombuso wakhona noma ke uzodedelwa nje manje ke lowo wenganza kwethu mina ngiyafisa ukuthi ngizombona kulomkhaya ukuthi wena cabanga ngike ngalolu daba hlangana lapha kwi comment section.